Thokozani bantwana bedlozi. Ngithi namhlanje ngidlulise amazwi nje. Angeke ngibe mude. Kodwa into eyenzekile yathi mayenzeka lento azange yangihlala kahle lento yangizwisa ubuhlungu. Izolo kufike ingane la. Bengisasecingweni nomkhulu uNkazimulo nomakhosi uphila. Le ngane yafika yangifuna bangibiza. Yathi mangiya kule ngane ukuthi le ngane bengaqala ukuyibona. It was the second time yesterday ngimbona. Wafika kokuqala, I think it's 2 months back. Wadlula le ngane yajika seyidlulile. Yabuya. Yathi kumina ucela ukubuza kunengane kuwumngane wakhe esikolweni. Unenkinga ekanje kanje. Kodwa ngasola ukuthi le ngane man ikhuluma ngaye. Hayi ukuthi umngane. Uyena lo osenkingeni. Hayi ngingasho kuye ngiyithulele. Ahambe lengane njengoba sekebuya izolo. Eseke ngitshela ke inkinga yakhe ukuthi unenkinga kanje. Athi uyafunda alungisela ukubhala ama-exam kodwa nje kuvele kube blank makumele abhale eklasini. Uyaquleka ngapha ubona inyoka. Ngimbuze mina ngithi ukhulumile nabazali bakho na? Athi yena abazali bakhe ababhiliveli kulezi zinto lezi. Abazalwane. Manje ke ngithi kuyena zama uze nomamakho nobabakho kimina ngizozama ukukhuluma nabo ngibabonise ngoba mina angikwazi ukukusiza without the permission yabazali bakho. Since wena uyingane nawe. Ingane iyenze kanjalo ke. Abazali bamlahlela izandla. Angifonela ingane athi hayi makhosi abazali bambala bathi bona abayingeni le ndaba le abantu abadala ababhiliveli nje edlozini bona bayakhuleka. So ngithi hayi ke ayikho into engayenza nami yokukulekelela if abazali bakho bangayingeni lento. So manje lento ingidle lento sengikhuluma ngayo manje la kini ukuthi siyabazali abanjani einganeni zethu. Sibafundisa ini? Sibafundisa ukuthi idlozi amadimoni. Abantu bebephila maba sebeshona amadimoni. Iyona into esiyiplantayo emiqondweni yabantwana bethu na? Ngoba nathi siyabazali sizoshona nathi. Should mase sishonile sithi kubona siyamadimoni na? Ngoba manje nayi ingane ididekile. Izinto ziyenzeka. Ubona izinto. Akunamuntu omlekelelayo. Sithi ingane zenze njani? Uma thina sithi abazali sebadlula amadimoni. Ngoba ingane manje iyagula. Ifuna usizo. Abantu abadala bamlethe kimina ngoba befuna usizo. Nina nifuna ukulekelela ingane niyabazali. Aniboni ukuthi sibulala izingane thina siyabazali bazo. Ingane zoqedelela zingene kubo depression abantwana beyibulala because umntwana ngeke akwazi ukumelana nalezi zinto ayibonayo. Engazi ukuthi izini lezi ayibonayo. Makaya kuwena uwumzali wakhe umlahlela izandla ufuna ukumnikeza indlebe umlalele umsise njengomzali. Hayi asiyekeni ukwenza leyo nto. Asiyekeni bantu benkosi. Ingane la ngaphandle ziyasidinga. Angisakhulumi ke nezingane zodwa. Nathi siyabantu abadala sengaka. Sishadile. Mawumtshela umuntu ukuthi unabantu abadala kwenzeka kanje.
imishado iyaphela la ngaphandle. Bakhona abantu abangafuni ukumelana nayo lento, bathi bona sithi benze njani labantu? Bangamukeli idlozi, bangamukeli umsebenzi wabantu abadala, ngoba bakhona abantu abazoba discriminate abathi bona amadimoni lento. Sithi benze njani? Asiyekeni ukudiscriminate abantu abanabantu abadala, ngoba nawe mawushona uba yidlozi.